Dumelani, abusheni, sanibonani. Ngiyethemba nonke niyaphila. Lona ubingelela abafowethu yibheshu. Ulindokuhle ungowakasibiya eMnambithi. Bafowethu, ngizonethula namhlanje umsebenzi wami omusha sha kwi-album yesibili ethi Bheshu, isihloko salo esithi badlala ngalo. Bafowethu, ngisacela ningisupporte njengoba ngikade nenzeni nakuloko kuphelile. Niqhubeke nithenge umculo wami. Nakuma-digital stores izobe ikhona le CD, sizoyikhipha ngomhla ka-23 next week Friday izophuma le CD bafowethu. Ukuphuma kwayo ngizocela i-support bafowethu, azikho indawo esingezukuyihambela, uzosithola eGoli, usithole eThekwini, uzosithola yonke indawo endaweni eningi. Bafowethu, angizukwanda kakhulu lo nyaka ngomlomo, angizukwanda futhi kakhulu. Into okumele nazi nje ukuthi lo nyaka asikhulumi kakhulu, asithuki umuntu, asideleli umuntu. Cha, kulo nyaka nje sithule, sishaye ingoma kuphela. So bafowethu, into engiyicela, ngicela i-support. NgingowakaSibiya eMnambithi, ngizalwa uMadlamini, isithole ezizala mina. So bafowethu, ngibonga bonke abantu abangisekile ukwenza lo msebenzi ngendlela e-right kuze ube manje, ngoba u-right umsebenzi wami. Nani nangibona abafowethu nami ukuthi-ke ngigezile bafowethu, ngi-clean. Ngiyacela bafowethu nize lapha amamayi nge-25 emcimbini lozobe ukhona amayi bafowethu, nize nizophelela, nigcwale, nizobona ubumnandi bengoma, nizobona ibheshi linijabulisa. Ofuna ukuxhawula afike bafowethu, afike axhawule, akubanjwe muntu ngophondo. Uma ufuna ukuxhawula uzofuna ukuxhawula, uma ufuna ukushuta uzofuna ushute. Cha, asixwayi muntu, asilokhuluma umuntu bafowethu. Okuningi enguqede. Ngilinde, ngilinde ngibeke imali, awu ngilinde ngibeke imali laphi. Sayozama ngiyabona belungu. Ngilinde ngibeke imali, awu ngilinde ngibeke imali. Sithandwa sami ngicela ungilinde, ngilinde ngibeke imali, awu ngilinde ngibeke imali. Sithandwa sami ngicela ungilinde, ngilinde ngibeke imali, awu ngilinde ngibeke imali. Sayozama ngiyabona belungu. Ngilinde ngibeke imali, awu ngilinde ngibeke imali. Sayozama ngiyabona belungu. Ngilinde ngibeke imali, awu ngilinde ngibeke imali. Sithandwa sami ngicela ungilinde, ngilinde ngibeke imali, awu ngilinde ngibeke imali. Umsebenzi muhle wenziwe, wenzelwe nina. Akusiyi EP, i-full album le bafowethu, ngoba ngeke ngikwazi ukuthi nginikhethele ingoma ngithi nazi ingoma eziwu-3, lezi ngoma eziwu-3 kuzokwenza lezi ngoma uyithande, uthanda lezi engiyifihlile mina engiyigodlile. So ingakho ngikhiphe mina i-full album. Angibaxwayi-ke nabanye abaculi isimo ababhekene naso abakuso. Mina bafowethu ngikhiphe i-full album ngoba ngikhona, singabagxeki laba abanye abakhiphe ingoma entathu. Usizi lukuyo yonke indawo, alikho la emculweni kuphela, ngoba nasebaleni la sisuka khona emakhaya kuyenzeka ukuthi manje hey Nkosi yami siyapataniswa, uyabona, silala ngembuya ngothi, njengoba nathi silala ngembuya ngothi, kodwa mase siphakathi kwabantu sesenza into esaziyo ukuthi iyona abantu abazoyithanda. Njengoba ningibona ngenza i-full album, ngingenele bafowethu e-studio esikhulu kwaBhazuka. Unjiniyela wami lo ngenza ukuthi nami kulo nyaka ngishaya abantu kakhulu, i-sound iphezulu, yonke into iphezulu, iphimbo ngishaya nge-English voice mina, akekho mhlawumbe ongazathi akusile iphimbo, ngidlala ushuni isitayela sale kwajikijiki, kodwa angishintshanga iphimbo ukuthi uzongithola sengithi hawe ha cha, angimlingisi mina, ngidlala isitayela sakhe bese ngishaya nge-voice yami le ngithi English voice. Ngeke ngixhaphaze inkosi yomasikandi, uthole manje ukuthi sengidlala manje isitayela sakhe ngapha ngiyamlingisa, ngiyamxhaphaza lapho. Ngcono ngithatha isitayela bese mina ngishaya ngephimbo lami njengoba ngisuke ngishaya nje. Bangithi uma ngisho nje kanje ngithi. Kulo nyaka bafana ngishaya konke okudumile nongakadumi, kodwa wena uma ungakwazi ngeke uze usho-ke wena kanje, uyozwalisa ubheda nkosi yami, kodwa kasizuhanda kakhulu bafowethu. Bhabha yini lanithanda ibheshi, niyezwa nawe lapho ohleli lapha ekhaya etshanini esikhotheni, phuma lapha esikhotheni, ngiyakubuka njalo ukuthi uyangibuka nje ujabule. Bye bye, love you all. Shaya konke wokudumile nongakadumi, kulo nyaka bakhulu ngishaya konke wokudumile nongakadumi, kulo nyaka bafana ngishaya konke wokudumile nongakadumi. Ufuna umaskandi mina siswani, ungakafumi mfana thathe zakho. Ufuna umaskandi mina siswayo, mangakafumi mfana thathe zakho. Ufuna umaskandi mina siswayo, mangakafumi mfana thathe zakho. Kulo nyaka bacula ngishaya konke wokudumile nongakadumi. Mangakafumi mfana thathe zakho, unomaskandi mina sezwayo, mangakafumi mfana thathe zakho. Kulo nyaka bacula ngishaya konke wokudumile nongakadumi. Bafana bamakhanye behlanza konke lusile, ngihamba ngosayisizi, bafana bamakhanye behlanza konke lusile, ngihamba ngosayisizi, bafana bamakhanye behlanza konke lusile, ngihamba ngosayisizi, bafana bamakhanye behlanza konke lusile.